mfethu ngithi funda ukuzixolela. Funda ukuzixolela ngoba lento leyo ukuthi ungazixoleli ngokwakho ngeke uthole ipeace empilweni yakho. Before uxolela abanye, zixolele kuqala. Ngoba lento leyo ngibone kakhulu ukuthi ungazixoleli wena ngobuwena, ufunda ukuxola kwizinto owahlangana nazo empilweni noma izinto zakuphula inhliziyo, emotional and physical. Lapho uzovela ngokuthi-ke musuxabane nabantu abaningi bazothi i-anger is not the anger, just because wena awufuni uku-accepta, awufuni ukuhila, awufuni ukudlulisa leyo nto leyo enhlizweni yakho nasemcabangweni wakho. So okwamanje khona izinto ezinye ekudlula kuzo, izimo ezinzima noma zinzima kangakanani, kodwa fanele sifunde ukuxolela. Uxole enhlizweni yakho mfethu, noma abaningi baphula inhliziyo, it's either relationship noma family members, kodwa funda ukuxola. Sifundise ukuzixolela empilweni yakho, uba nokuthula okungana phakade. Ngiyabonga, God bless you.